Kukhona uNkulunkulu ikhathi ayibonayo yena ukuthi uyababiza abakhe ngezikhathi zakhe futhi ngekuyiphikisa ngoba but once you were born you must know you have to die. Uma unovalo lokuthi uyokufa ngelinye ilanga inkinga phela ngoba wazalwa. Mawazalwa nje you have to go one day. Kodwa ungakahambi uthi ngeke ubuke isigaba sokuyiphatha ukuthi uyiphethe Oh,